babhalile ke nabantu lapha kwinkundla zokuxhumana kakhulukazi ku-Facebook. Yes. Iningi labo kule ama-comment engiwafundayo, iningi labo bahambisana nendaba ukuthi Makhanya. Bese bezisho izathu zabo ukuthi kungani kufanele babone ukuthi Makhanya. Omunye uthi angikwazi mina ukungena endaweni engingaboni kuyona. Ufuna ukubona. Bese bebeke izathu ukuthi abantu kanjani. Kuningi nje kodwa kuhamba nako indaba yokusupporta ukuthi Makhanya. Okay. Khona othe yena uza perform ngathi ulanda iGrammy Award. Yes. Okay. So, kulungile ke bakhuluma ngoKhanya. Sikhulumeke ngokuthi ama lights if off wona kusho ukuthini. Now, if ama lights are off, of course, number one, abantu bakhala nge-privacy, ukuthi ku-private, if kukuthi ama lights are off. But also, kunalento yokudlalisana ngathi khona, yabona angathi awazi uzotholani ukubona ukusemnyameni angathi uyahwalaza uhwalaza umzimba uthi awe nansi inkomo awe nanka amazambane uyabona it's part of kunaka umdlalwana othize khona ifana nanokuthi if ni blindfoldana yabona ngesikhathi somdavazo umuntu umvala amehlo ukuze ezwe imizwa not ukuthi ubona ngoba kukodwa lokho kuyamenza umuntu ukuthi imizwa yakhe inyuke ngoba phela manje usebenzisa wonke ama senses ukuthi aguess ukuthi uzomqabula uzomthintapha uzomenzani okay but also kakhulu ukurelax abantu abaningi bakhala ngokuthi emnyameni mina ngikwazi ukuthi ngirelax now kuhle ukurelaxa ngoba kusho ukuthi umuntu merelaxile igazi lizohamba kahle liyo endaweni ezithize ukuthi umuntu avukelwe abe uyena ngesikhathi ukudavazwana kodwa ke abangazifihlika abantu behind ukuthi bathi kufuna kube emnyama kanti umuntu uyazinyeza alright ngoba yabo umuntu mezithembile mshengo kune message ayishoyo umuntu if ezithemba kumdavazo uMokhanya usuke ethi lo muntu ngiyakuthemba wena okay and wena futhi ushuthi umzimba wami uyawumukela but more nami ngiyawumukela umzimba wami alright ngoba ungathola ukuthi wena upartner uyamukela umuntu umzimba wakhe but if yena engawumukeli umzimba wakhe uyena ozijajayo kuba uyena oba nenkinga ofuna ubumnyama hayi ngoba wena into oyenzile noyishilo kanti uyena ozijajayo alright so nalapha ebumnyameni doc exchange ama position kuhamba kanjani ngobumnyama yes well uzohwalaza if ukuthi kumnyama kakhulu phela ukuthi uzohwalaza okay but enye yezinto ke leyo ukuthi uma manje kumnyama kakhulu lokho ukuthi anibonani lutho then kuba bukhona inyana ukushintsha masufuna umlenze manje ugaxe uthatha ubeke entameni yakho umlenze nomunye uphi umunye umlenze njalo njalo yilapho ke abantu abaningi bethola ukuthi indawo ephakathi nendawo okuyiyona abantu abaningi abayincamayo ile ukuthi kungakhanyi kakhulu kungabe imnyama kakhulu kube dim kahle nje kube ne light mhlambe yase bathroom if ukuthi ikamelo le bathroom khanye yona ushuthi niyabonana noma kukhanye ilambu leliseduze kombhede noma nikhanyisa amakhandlela uyabona kube nako kuba uyabona ngoba lokho yeah ku romantic okusho ukuthi lo muntu akekho exposed kakhulu kodwa futhi uyakwazi ukuthi umbone ukuthi wenzani ngoba kukodwa lokho yes nakhona kuzomrelaxa lo muntu ukuthi akazizwa ngathi yabona naye umhlaba wakhe kodwa nikhona niyabonana niyakwazi ukubonana ama expressions kodwa asingasheshi sidlule kule yokuthi kunabantu ngempela abafisa ukuthi kube dark ngoba omunye usuke esaba alright usabani na usaba ngoba mhlambe khona into yashiwo kuyena before hayi wena uzange wena usho lutho kodwa khona into yashokeka kuyena before ngomzimba wakhe omunye umuntu yabona manje leyo nto iyahlala ekhanda lakhe isiyaringa manje lento yashokeka kuyena inkuliso yakhe indlela akhuliswa ngayo okay so that is why kubalekile ke wena uma upartner and umuntu wakho uyambona ukuthi uyasaba ekhanyeni ungamsheshi uthi umfake find out aqala ukuthi mhlambe yini isizathu ibangwa yini leyo nto but also as upartner unendima yokuthi ukhuluma kanjani naye ngako lokho if kuukuthi wena ufuna khanye yena umuntu ofuna ukuthi kube emnyama ukhuluma kanjani ungahlekisi okay ungahlekisi ngomzimba wakhe ungahlekisi ngesitho sakhe ungahlekisi ngabantu abayinto ethize kanti mhlawumbe into yenazinyezayo ngayo
Okay, mhlawumbe wena uzolihlekisa ngabantu abanye nje uthi unenduku encane ubani, mhlawumbe into oyibona ku Facebook, uzozitshela ukuthi ukhuluma ngaye kanti bungakhuluma wena ngaye. Wena buhleka nje into eyipost, usezoyithatha yenza ilabel yakhe. Or ukhuluma ngabantu abanomkhaba, ukhuluma ngabantu abanama stretch marks, ukhuluma ngabantu abanezibhejeje. Uthi wathi ngempela wena awukhombile ngakuye. Umuntu ojaja naye. Mhlambe kodwa ayikhombile nakuyena. Ubuzikhulumela nje kanti lento umuntu wakho yena uzizwa kuyena kuyinto isici thizeni usiyayithatha ke leyo nto isiba buhlungu kuyena. So be careful ukuthi ujoke kanjani ngezinto ezihambisana nomzimba ngoba umuntu if ezinyeza ukukhanya khona lapho kusuka khona, whether kusuka ekukhuleni kwakhe, whether kusuka kwi relationship yakhe edlule or isuka nakuwena entweni okwewayisho wena unganakile kuyena usegcina yena esezinyeza ke nakona kubudlelwane bakhe. Mhlawumbe asigijime sibheke ukuthi lapha ama-voice note ngaphambi kokuthi sithathe kusiphathathe kulayini. Ake sibheke ama-voice note lapha ku-WhatsApp sibone ukuthi bakhawula bathini. Telo njani? Siyaphila. Mina ngasho ukuthi ngiyancamela ukuthi kucinywe, especially umuntu mangakamjwayeli. Ngiyancamela ukuthi kucinywe ngoba ngiyazenyeza nje ngamabele ami nangomzimba wami. Ngiyazenyeza. Ngoba amabele ngikubona konke. Amabele ngiyazenyeza nje ngawo. Ngivele nje ngibona ngathi yabo ngiyalahla mayiwabona amabele. So ukuthi yena uya-enjoy ukuthi yabo lokho wathinta yabo kanjalo. Ngcono mezowathinta kumnyama. Hayi ewathinte kukhanya. Cha dokotela ngiyabonga. Okay. Angibingelele eKhosini FM wamushe nodokotela. Cha nami angifuni uqamba amanga cha le ukuthi ucishwe angivumi. Why kufanele ukucishwe? Wakwethu khanye kubonakala nje umuntu nomuntu kumele kubonakala ukuthi yini umntana yini nami enginayo. Alright, so ke manje bese izoza lale into le ngoba kunabantu ababefaka intambo la bafaka intambo lezi ntambo efaka lana eqolo la ongazathi ezana uthola ezinye ihamba nomqamelo emncane le. So manje futhi ibona lokho because manje asiyazi lezi ntambo efaka lana eqolo ezane lezi ntambo efaka lana futhi nomqamelo ngaqonda nomuntu onayo izintambo lezi ngambuza wathi hayi into yakubo yasekhaya. So manje akwazi ngacishwa kucishelani. Mina sengine la Islam la ethethi zombhede ngiyawucisha lokho esilomunye phezulu badele light zombhede ngelikhanyisa ukwenze ngenze sure ukuthi awukwazi ukulala nomuntu ungamboni ukuthi yina ukanjani la. Sanibonani mshengo noma Mthembu lana bengisacela ukubuza mina nje ukuthi ukubuka kakhulu iphone kuyakwazi yini ukwehlisa imizwa yami makungabe sengilala nomuntu wesifazana sengicimile yini ama-light. Ngisacela ningisize ngakho lokho. Usifiso lona okhulumayo wabakhosi. Wakhalo ngentambo enomcamelo. Ndo uphileze faka lapha esinqweni. Nimgcabo. Khona abanye ama-patients akafike kumina ekhala ukuthi hey ngathi manje ngiyambheka Dr. Mthembu kanti inkomo ubeqeda ukuyigcaba nje lo muntu nalangehla kwenkomo. Yeah, but uyayibona ukuthi into enjalo isuka isho something nangayo i-relationship ukuthi khona ungathembani okhona. So hence uma kusa early ku relationship nisafundana nani kuhle ukuthi kube dim kahle nje lokho ukuthi uyabona but nibe comfort nobabili ngoba phela ufuni nomunye umuntu egcine esezinyeza. Okay, but
ya le yentambo nemicamelo for sure umuntu wakho uke wambona enquno ingakabi ukuthi niyadavazana ngoba kuhle ukuthi na umzimba womuntu wakho uwazi even before uyongena kuyena ngoba phela by the time usuyongena kuyena senikhumulene yabona wakwambona ngelilanga mhlambe kwagezwa njalo you know. And kulo owesifazane ke mhlambe uthola ukuthi uyazinyeza ngomzimba wakhe sengiyakulowa amabeleke, okay? Now uyambona ukuthi une issue yamabele. Now into yamabele kumina ke I hope ungilalele ngoba uyabona le nto ukuthi kuyena kuyisilonda thizeni sihambisana namabele. Either ingoba usize wamabele, indlela abukeka ngawo, amabele akha nama stretch marks, or as umuntu wesifazane psychologically into ehambisana namabele yini ke ngahambisana namabele kuyena umuntu wesifazane, either something to do with inzalo, okay, ingane khona itrauma anayo around into yengane nenzalo ezibele, alright, but also mhlawumbe kukhona into eyitrauma yenzeka kuyena ehambisana nani nokuhlolwa komntombi ngoba uyakhumbula ukuthi phela amantombazana ukuthola ukuhlolwa ngebele uyabona ibele lakhe linje, if kuukuthi kukhona into yena eyenzeka kuyena ekhula ehambisana nokuhlolwa kwakhe nomntombi bakhe, okay, nanokuthi umntombi bakhe kwahamba kanjani kuye, uyohlala ezinyeze ngebele njengoba esho nje ukuthi umuntu wakhe uthola ukuthi uyal-enjoya kodwa uye ozijajayo. Alright, so kusho ukuthini leyo nto uyena okumele manje azilaphe ngendlela yena azibona ngayo kuze kwayona ekwazi ukuthi abe comfort ngoba uyabona umuntu engathi sengaphakathi umuntu naye uya-enjoya umuntu ahambe aye ebeleni lakhe amenze izinto alibuka ibele siyaphela inkanuko kuyena usisi usiyaphuma kule mood yomdavasi. Alright, ngoba kuyenzeka futhi Dr. Thoto omunye mhlawumbe namabele ngokwendaba yakhe makhulu, sure, uyabo namakhulu yena zenyeze ngobukhulu bamabele akhe kanti futhi kulo athandana naye wathanda yibo vele abe attraction. Yebo, thola ukuthi umuntu wakhe usayimagine nje ngelanga mebedlalisana esethatha umphambili wakhe ufaka phakathi kwawo lamabele wakhuhla amabele ngapha nengapha komphambili uthola uyawa enjoya yena kodwa because usisi lo uyazinyeza. And abantu besifazana abaningi ifezinyeza ke ngamabele umbona nangendlela ahlala ngayo nendlela ahamba ngayo uthi noma ehamba ugcine segobela phambili, uyabona kube ngathi ngoba uzama ukwafihla akabe umuntu othi mehlezi nje ewakhiphe, uyabona ugobela phambili, uyabona segcine seba nezinkinga zeqolo manje soba nenkinga manje yokuba ngathi usethwele into le emhlana, so ugcina sokuba yinkinga kanti uyena ugijime ukuthi ezama ukwafihla amabele akhe usegcina esegobela phambili, but suke kukhona isilonda lapho khona into suke ikubangile leyo nto ekhuleni kwakhe or ngendlela into ezenzeka kuyena ngesikhathi ekhulu. Nenkulumo ezingezinhle wena dokotela kwesikhathi ezinye zazo sibhala la kwinkundla zokuxhumana abantu bedelela abantu ngamabele abo. Okay, kuba ukuthi mhlambe udlule kwipost ethile khuluma ngamabele nendlela lokuchaza ngaye abantu bese ethi mase yedwa esibukweni avela bone leya post ukuthi isho mina, you know, but also it depends ukuthi yini ngampela if kuukuthi usize into yakhe amabele ezibhedlela seyehliswa manje usize uhamba ukuthi wehlisa amabele abilo size uzokwenza ukuthi wena ube comfortable uphile ngayo ube healthy. So sisifulalele and mhlawumbe usize inkinga yamabele if ngakona zonke lezi zinto bengikhuluma ngazo hamba even if it's a public hospital public hospital bazokwenza ukuthi bakwehlise amabele akho. Okay dokotela ake sigijime sibheke lapha kulayi alright ukuthi asibathole lapho Sokhoze nisabona Sokhoze sikhona thina bhuti kunjani? Yebo bhuti uthini umbuzo wakho? Ake kuyiphoqo mfowethu kulala phaya noma ngiphethe umdwalo noma umdwayele abantu abaningi bakholela kumnyama ngoba kunabantu abanamashumi ngempela ngaphandle indaba yokukhanya bayisaba abaningi angifengisi kodwa bengibona dokotela kulungile dokotela uthi abantu abaningi bayasaba ukhanya amasho yes ake thathe nabo munye Sokhoze nisabona okay wabaleka Sokhoze nisabona asibingelele mfowethu kunjani nazaka ayikhamfethi mina anginambuzo nje isinyama esane mfethu ngoba lento esinyama lena
uma sokusa ngakusasa sobuka kahle lo muntu hayibo kahle yasebenzakaleni la kuningi nje okwenzeka esinyameni esinisubona esikhanyeni kodwa ingathi lapha ngathi uhambe endaweni e-wrong la isinyama sami sinyama kukhanyiswa sibonane kahle sazane uma kukhona onganahlo ucaba ukuthi lo muntu akanahlo uma kukhona oneyisini ucathi lo muntu uneyisini Shuthi one night stand ke le. Wesibalo because uyazikhumbuza noSibalo. Ukhumbuza ingoma kaVosixini. Wayithi ke ucimba ke ingoma yakhe ehloko sayo sithi le ndaba okushela ebusuku nangobumnyama. So mase ichaza indaba yakhe eDodela usechaza ukuthi sekubonakala sebesendlini. Nale wesifazane. Yes. Bese yegoloza kusho ukuthi uthe ethatha intombi egigini wahamba naye ekhaya. Iwiki isiwe lapha sekuvela inwele ezimhlophe athi bedibheka ubuka indlokhuzana ngamadoda lamadoda ngadawo enkonyane sikwenze lapho usesemdala uyagoloza akahambi. Uyabona lento ayishoyo kodwa uyayibona bobabili naye ubaba lade efonile kusho ukuthi bokuyi one night stand leyo ngoba akwazi ukuthi phela umuntu wakho awumaziyo awumazi thunjani lo ovele nje uhlala naye ebusuku nihlangana ebusuku vele nje nalo muntu ebumnyameni uyabona endlalela ke begigini yabona ngazi kusanjalo namanje ama lights lawa blue aphakathi enza wonke umuntu abe muhle bayindaba yokonakaliseni Dokotela akithi kufike vele kuphuzile kwaphuzwa nokwasekulala mahe phaphama lwesilisa athi baye lethu zwathi phela inwele lesila sezile ikhanda layibona manje lomquthuka wenwele nezinqa angithi uyazi ukuthi abantu besifazane manje bazigqoka izinqa so umbona kade edushuzile lapha yana umbona ukuthi wow ambona upakile athi mefika lama sesekhumulile ubona izinqa kudala kanqa phansi sesele phansi izinqa yabona ke leyo kuphaphama sekunomsindo egcekeni and sendlini vele la uzophuma khona fa udlula kubona babhizo iweekend awazi noma umkhiphe ngoba la state omunye le Dokotela usokhoza nisawubona asikhona futhi kunjani ubosaqisha ama light ubosaqisha ama light okay so ngithi bale ukuthi ubuza iDokotela so uyenze emnyameni buza ke Dokotela uDokotela ngifuna nje ukuncoma nje kuDokotela ngiphinde ngihambisana kwa-section nje khona uDokotela uqinile and yabona mina Hashem nami nguDokotela ngokwami udali ngiyamuDokotela kwesami on my own light ngifike ngiyibuke Dokotela uthi uyi-gynecologist lapha kwakhe uyahlola I hope uhlola ngothando hayi ngokujaja uyahlola uthi uDokotela impela Dokotela kunyela sokhoze nisawubona sikhona unjani wena baphila abantu emena Nazok. Indaba. Yini why uthanda kukhanya? Okay. Yes.
wena baba ngicela ukubuza ngiyakuzwa ukuthi first day usho ukuthi first day nilalana umthetho wagujwayela ukuthi umuntu wesifazane nje if kade nisanda ukuthandana nilala naye emva kwesikhathi esingakanani nazana. Okay. Oh. So kuyathengiselana ne exchange. Kuyadayiselana la. Uphile sabonga kakhulu. Doc. Kubukeke ngazothi abantu abawina kakhulu bathi bathanda kugciniwe. Off. Yes. Ayishuthi shuthi inkundla ezingafani. Yeah, 100% abakuphi lapho uX lo kodwa ku Facebook ubonile ukuthi bafuna mokhaya. So shuthi uyabona ukuthi na age ngathanda ukwazi ukuthi age group yalaba yes. Abathanda kugani. Mhlawumbe sathi ukugcina dokotela bese siya ngasagoqeni. Okay. So khona sabona? Sawubona. Sikhona thina kuthi kunjani kuwe? Nangu dokotela. Yes, I know. Nginenkinga la dokotela, mina ngithanda ukuthi senze kumnyango manginenkinga la ukuthi uma nomama wakwami into yami vidani ingene phakathi noma ethi ngiyageza imshalaze nxa ukuthi angazi ukuthi yini inkinga. Yenza njani ivele ingene phakathi ibe ncane? Iba ncane nini masuvukeliwe noma mhlawumbe ungavukela? Okay. Yeah, kodwa imake baba asike sikhulume kancane. Awukwazi phela wena ukuzijaja ngenduku ekumele isebenze ivukile uyijaje ingavukile. If kuukuthi isivukile induku iyaphuma ngithi ikwazi ukuthi nidlale. Ya kuyenzeka lokhu ukuthi induku ihlehle. Khumbula ukuthi thina sodokotela uma sikala induku sikala from ithambo lokuqala khona isibumbu. So induku iyakwazi ukuthi ihlehle iphinde iye move ngezinye izathu eziningi. Kodwa akusho lokhu ukuthi wena ufanele uzinyeze ngomzimba wakho. Akusho futhi lokhu ukuthi wena induku yakho ayisebenzi kahle. Akusho futhi lokhu ukuthi awusiyona wena indoda. Into ebalekile ukuthi induku mayiphume ngesikhathi sokumele ukuthi usebenze. Kodwa if wena uyazinyeza ngesikhathi ugeza mhlawumbe induku yakho ithukile mhlawumbe amanzi abanda njalo mhlawumbe if wena usuyazinyeza sizodala leyo nto ukuthi uma sokumele iphume induku kwayona siyasaba ngoba okushuthi wena osudahe ukuthi uzijaje. Kodwa mhlawumbe ngenxa yesikhathi sizoke sikhulume lento mshengu mhlawumbe ngesinto zayo ke sikhulume ngayo lento yenduku size wayo before uzongena ekameleni before uzoqala into zomdavazo ngoba ukuzinyeza kubaba lento eyinkinga kanti yena akanayo inkinga uyena ozijajayo. Oh yeah, I'm falling in love with you. Yeah. Doc, abanikeza induku acela utholakala khona sesiyavalelisa. Dr. Nomcebo Mthembu ngise Medilution inamba zami 0729947547 yasesibhedlela leyo. If kukuthi nawe unale inkinga mhlawumbe uyazinyeza inkinga zokuthi awukwazi ukuthi ukhumule phambi komuntu wakho njalo noma ni couple ningithinte ngikwazi ukuthi nginisize ngestress nje sikhona empilweni yenu. Kodwa mufuna ngikusize ngokomzimba inamba 0317658475 ise Botha's Hill lapho eRichards Bay 0357601569. Sengijahele ngoba nami please help me, I'm falling. Kodwa ke mlalelo Khoza FM mina nguNkosinathi kaMhlenga siphinde sihlangane nawe kanjani ngesonto phakathi kuka 9 kuya 12